Africa my continent, Africa my home. Sise Africa kuyi South Africa. SikwaZulu King Cetshwayo idistrict. Sikuphi la ngathi la kuso semenmod. Kuseshow. Kusempangeni. Kuvele kuyihlanganele nje konke noma ungasho kuphi. Kodwa la into esize ngayo size ngalomgwaqo R34 u-R34 ke ungaqala phansi leko Miranse le Richards Bay ungazobeka le Melmont leko Free State uyayihambela nje kodwa iconcern yethu sisuka la enkwalini size siyoma lapha ngaseqala kabusha la umgwaqo olungiswa khona into ke yenzekalayo khona ke ngoba kuqala umgwaqo olungiswa nje sekunezinkulumo eziningi ezizungezana nezidunga nje ukuhlala komphakathi kugcina umuntu engakasakwazi ukuyinqinda kwisibhakelo kuyithathe nokuyilegini ikhona inkulumo ethi la umgwaqo akusetshenzwa kungasetshenzwa nje kunensizwe ezinamandla ezinezingalo okuyizona zona ezimisa ini ukusebenza komgwaqo ngenhlanhla ke ngoba thina sikhuluma amahebeza sikhuluma ama corridors sifuna ukuyiyela silalele umuntu osolwayo kule project ke ela enkulu project ino 1.8 billion ngazi ukuthi hayimi kanjalo ke inkulumo kuthiwa umuntu omise ukusebenza nangumfoka biyela uvika wakhona lapha emthonjaneni kuthiwa yena insizweni ezingale ezinkulu emisa ukusebenza mina kangina le ezami ingalo ezincane ukuthi ngande ngomlomo njengembenge angifuni ukuthi mfoka biyela ngifuna ukubuza kanje uvalelana umgwaqo uyazi ukuthi le nkontraka engakanani uvalelana umgwaqo cha angibingelele kubo bonke ababukeli yes abathamele lokuhlangana kwethu yes ngiyabonga Nongalo ukuthi nifike nethimba lakho sizokhuluma lokho ukukhuluma yes engakubeka nje ukuphendula umbuzo wakho lo ubuzayo ngikubeke ecala ukuthi kungamampunga lokho lokho okuvela ukuthi kukhona ukumiswa kokusebenza sokuke kwenzeka yes mina ngumsebenzi wala wakhona la umhlali wala okhathazekile ngokuthi umgwaqo ufune kulunga yes ngoba mina nginefleet eningi yezimoto namaloli yes alimalayo limalayo lo fleet ngokuhamba kulomgwaqo okanje yes ngiyafisa nje Nongalo nethimba lakho emva kwale ngxoxo ukuthi ake niphume la esayithini ke niphume ngomgwaqo wasempangeni yes niyophuma ngasempangeni masenihamba ke nibone ukuthi izimoto zethu noma zomphakathi nezabantu nje bonke baSouth Africa zihamba endaweni enjani kule yangxenye esezantsi lapha ka-R34 mina ngathi nje kunomkhankaso yes ophumile ku social media wabantu yes abakhona nje ukudicilela igama lamphansi yes isizathu salokho mangithi ngiyakubheka ukuthi mina ngusihlalo wosomabhizinisi la King Cetshwayo owakhethwa emhlanganweni nje owawukhona abantu beyikhethela bona ukuthi bafuna ukuhola ubani yes angaze ngikhethwe ngoba nginezingalo ezinkulu futhi abantu bangincenga ngangafisi nokuthi ngibe kulawo makomiti ngoba nginemsebenzi yami engixakile engibuye ngiyenze even ngaphandle kweprovince yaKwaZulu Natal manje ke babe bengincenga ke ukuthi bacela ukuthi ngibalekelele ukuthi kube yimina ohola istructure leso noma lelo komiti lo somabhizinisi ababelikhetha ungakahambi kakhulu biyela uzothiwa bakuncengela ukuthi uzokuthiwa wena uhlangane nekhansela enizihlobo nalo lenhlangano engeke ngisayibiza uthiwa wena ufike la wazosabisa usonkontract hayi une security company eqashwe la wena no cancela na inqumela u7 days ukuthi le security company esebenza la impela ni 7 days ayibi ngasekho ukuze kuzosebenza inkampani yakho unakane baze babhala abantu bathi yakhe security unakane kodwa umuntu wena angathi uyamsebenzisa phambili ukhansela angifuni nimveze ukhona la ulokho ehamba la ukhansela okuyena ofika impela wazosabeza uke wabiza abantu ukhansela isho njalo inkulumo lapha eclinic wababizela khona wahlanza umphakathi hayi kusa crash hayi clinic wakuse crash wababizele crash wabahlanganisa ehlanganisa umphakathi ukhansela uhlanganisele crash ngicabanga umphakathi uhlangana crash ukuthi ke ufuna kuzovalwa ukhishwe lo muntu osebenza la kodwa umuntu osequlwini kuthiwa wena inkampani yakhe afanele abisebenza la tshela na umphakathi Nongalo uyiphendulela kulokho
ngangingekho kulomhlangano lo kukhulunywa ngawo Yes. okuthiwa ukhansela wabiza khona umphakathi ngakuzwa ukuthi umphakathi ukhansela wayibize umphakathi ngoba uzoqashwa umphakathi kwakuzogovuzwa amaphepha ukuthi kunominate laba abazoba nenhlanhla ukuthi bethola amathuba okuqashwa. Lokho okunye ke osekushiwo ukuthi ukhansela wasabisa abantu ngeke ngikwazi ukuphendula ngoba ngangingekho. Yes. Kuthiwa nami ngafika ngokuzwa ngendlela abantu ababhala ngayo. Ngangingekho bawufakaza babekhona lapho ngangingekho futhi thina ukhansela umsebenzi kahulumeni. Yes. Nomsebenzi womphakathi. Yes. Ngoba nje ikhansela ukhethwe wona umphakathi and nami mangikhuluma ngami nami law abiding citizen. Yes. Ukusebenza komthetho ngihambisana nakho. Abantu abaphume kulento leyo ukuthi behambe bengingcolisa benginemba bekhuluma izinto engezi. Nginayo impela inkampani yonogada. Yes. Ngingasho ukuthi nginezitha ngendaba yokuba nale nkampani ngoba kunezigameko ezikhona la khona engibe ingxenye yokuthi kubanjwe abantu abathile baboshwa abanye bagwetshwa ngisho life. Izihlobo zalabo bantu yizona ke eziphuma umkhankaso wokungcolisa zithi ngihabula lo bani ngenzani yonke lento engekho. Kade mina ngisenkantolo ngiboshwe ngawo ngendaba social media kwathiwa ngibulele umuntu othile. Kodwa ngacela enkantolo ukuthi akhishwe ubufakazi ngoba lento ekhulunywa ngiyazi kodwa mase singiyabheka yiyo lento ka social media amaphoyisa angibopha nje ngezinto ezayibhalwa abantu kodwa ubufakazi abukho. Sesiyayivala ke Africa My Continent umhlangano besinawo la besizolalela ngoba sikuzwile konke lokho akusho sikuzwe social media kodwa umuntu obeshela umhlangano Lieutenant Colonel umncwango ophuma lapha eMlalazo ophuma lapha eShowe usonkontraki inkontraki esebenza la ibekhona lo councilor usolwa ubekhona kodwa ucomplainant kushuthi lo khalaza ngokuthi inkampani yakhe yakhishwa uyena obengekho ama stakeholders abekhona onke ongangokuthi nje igama eliphume ensizweni okuthiwa unkomonde esebenza kwa Exmo kwa Crossmo lithe akaze umsebenzi uyahamba umsebenzi kuyasetshenzwa ne consultant nayo yafika futhi yathi cha lokhu yaqala ngoFebruary yona akaze umsebenzi umsebenzi uyayihambela mabemile basuke bemiswe isimo sezulu basuke ezimele nje okusho ukuthini ke lensizwa lehlena emhlanganweni ngalalela emhlanganweni ngayingxenye yomhlangano okusho ukuthini nami sengingambhayila out ukuthi ayokunye ningamsola kokunye ayilokho kwala emgwaqweni bakithi bengikhona no councilor ubekhona osevulelwe icala angifuni ukuthinta indaba yecala kodwa kuvelela ukuthi into eyenzeka lona osebenza la babekhuluma nje verbal lo security kusafika no plant manager uplant manager wacela ambhekele okwamanje kungakasothwa izinto kodwa ngokuthi phela nawo sejwayele useyasebenza kuthe mase kufuna ukuthi aphume engazi ukuthi ithi inkulumo kangabe saphuma yikho ke sila lo sebenza la akaqashwanga ngendlela yePLC ikhona ke sikuzwile kulomhlangano esiphuma kuona cha leli impela ngiyambhayila out hayi ngoba mhlambe ngisebenza nodadewabo nami ngimbhayila out bengekhona Africa My Continent okwalana nje iphutha libe enkampanini uExmo noma uCrossmo waqasha umuntu ngaphandle kokulandela iprocedure mhlambe yakhe uCrossmo noma yePLC yikho ke ngazuthi kunomsindo kodwa lo msindo ubungakafiki ekutheni umgwaqo uvalwe noma ukuphazamisa kwenkwentraki I thank you Africa My Continent. Siyabonga.